Its working relationship with former radio personality Ngizwe Mchunu following what it describes as unacceptable behavior that could bring the organization into disrepute. In a statement, March and March founder Jacinta Ngobese Zuma said the movement has resolved to suspend its association with Mchunu pending the outcome of further investigations. The friction between Ngobese Zuma and Mchunu follows a high-level meeting between Mchunu activist Nkosikhona Ndaba-Ndaba, also known as Phakilu Mthakathi, and President Cyril Ramaphosa before the 30th of June protests against undocumented foreign nationals. Ngobese Zuma was not at the meeting and she later distanced herself from it. Ngizwe could not be reached for comment. Ngoba le nto yokumasha idrati zonke South Africa with a zero impact of a change, it will cost us. Ngoba iqiniso limile, as much as singakuzuzile konke kodwa futhi we can't march forever. Iqiniso limile lelo, iqiniso lonke, iqiniso lodwa. Iqiniso lelo ngoba asinayo inhloso yokucollapse economy. Futhi ngikhuluma lokho njengesenior yomuntu okwaziyo ukuboshwa abafowethu silitha labo yonke lento ukuthi dadewethu uMangobese noMfowethu Phakela abalazi ijele, and futhi they are junior to me. They are excited about every situation, limelight, relevancy and everything. Mangakubuza ukuthi yini endala inkukhu leqanda. Sikufikele usigaba ke manje. Yes. Inokuhlungu kodwa malume sengiphetha nje. Ukuthi lento yeshiwo okhokho bethu. Yokuthi umuntu ubonga ngeplate lamasini. Bangazitha leyo nto leyo iyangijulisa kakhulu. Yokuthi we have people engabe mhlawumbe khona into abazenzayo emhlabeni. Qhawula kithi bafowethu, siyabonga kakhulu bafowethu. Sasa lobe segoli bafowethu ngo-8 la kwaMayimayi nangoxoshiwe bafowethu sishilo. We mash and mash. Jacinta has been pursuing me for a very long time. And I've seen it happening. Enye into efuna siyicacise ukuthi akubalekile ukuthi sikusho lokuthi umuntu wesifazane umuntu ohloniphekile kakhulu. Futhi Jacinta into ayenzile is historical to the entire country and to the entire continent and to the entire world. Kodwa futhi ungathi umuntu wesifazane uhlula indoda yakhe kameleni, uhlula indoda yakhe egcekeni, bese uyitshena izohamba uhlula wonke umuntu namadoda abanye abantu. That will never happen. And you don't think that wisdom can be acquired overnight. Experience is more than anything. That's why even inhlangano represent this country can still lead somewhere, somehow, and how, because of the experience. Because now they got the experience to control the system. Mawumbuze ukuthi KwaZulu-Natal kwenzakalani abantu ababelida kanjani bethola bekuyi-opposition. Yangizwa yini? Belida ama-numbers ngayo yonke into. Abantu who are the youngest in terms of numbers. Mina, I'm not a member of Mash and Mash. And never been the member of any organization. No one can write a letter and say that's firing me. In ngoba bathi bayasoleka mfowethu engathi impela uthatha amantshontsho ezimali. Amantshontsho ezimali kuphi? Zoso mina ngihlala ngamala usuku nosuku. Nkabi yami. Now uthukiwe lapha niyothenga iPhone. True. Kodwa uhloko kushintsha uphaqa.
uyothenga iPhone unespace. Yeah. And then kwasethiwa khona okutholile. Yeah. And now lento le insult kaMongameli ibuhlungu lento yokuthi mina ngitholakale ngincengiwe futhi nami ngisibona futhi isidingo sokuthi ngisondele kwenyakazi umkhumbi kwenyakazi iNingizimu Afrika kwenyakazi Afrika kwenyakazi umhlaba wonke kodwa i-contribution yami mase ngezile awukho nokuthi umhlangano ngawubamba na whomever and angaze ngicomplain ngalutho wherever they are akekho noyedwa owazi account yami angaze mina nginama organization mina enginawo inePinqo Foundation nginamanye ama organization anginawo enginawo kodwa I submitted to March and March for one thing ngoba we can memoting mana washo Jacinta wathi bakufonela wena kodwa wena uthi awuyihambile izinto lezo ngiyakhumbula nje enye imashi noma enye meeting yayibiziwe lapha na kokweyothamentulo noba so abantu baba nama question abantu ukuthi ungizushiya kanjani ngoba naye uyingxenye yabantu abaphambili uma kusuke kumasho ngangisho ngoba ngilunga lomphakathi angithi bona abanama foundation mawuzubuka ipishi kaNtuli izithi kosikhona ndabandaba insizwa foundation Jacinta March and March mina ke iphi organization engirepresentayo manje ke ushuthi makubizwa mina kufanele kubizwe wonke amalungu omphakathi I'm just an ordinary member of the society is an ordinary member of the society uthema iqhamuka indlumdlumu ifika indlumdlumu lapha base beba yilento le yabo ngizofika ama-poster sethiwa mina sengiyile yanto sengifakwe lapha isithombe sami ngithi mina umfowethu yabona senginsizwa ngithi mina anginankinga ngapha thi uyima ngithi mina anginankinga mina mangobese I'm coming for you Jopolitan ngibonyela lapha impela ulwazi wavela umtsinsile wakho funa futhi ukushayela ihlombe nentombazane leyo empofu ukuthi yabona mawumuhle izinto ozenzayo zomsizwa